Hello, hi. You can call me Umpilo Siblingyazi. In my previous video, I did promise to do a video regarding Swinya Samanzi. You can go and check out the video later. It's another topic, how to communicate with the Swinya Sako. So, Swinya Samanzi, we have Swinya Samanzi okumana nazo through your ancestors, and then you have Swinya Samanzi okumana nazo straight. And usually lapho is Swinya Sembelo, Swinya Siyambele Nqangi. So how do you get Sunya some ancestors? Because you'll find that ezinye iy'tali esake saba nazo zakhulula khona emanzini. Back endulo izinto ey'ningi sasizenza, especially kamoya. So they'll go to the waters, and ezinye izinto ey'ningi zakamoya kwakusalula ukuthi sifinyelele kuzona back then, before conditioning yomhlaba, how umhlaba oyiwona njengamanje awufani nakudala. So abanye bashifela khona emanzini, bashonela khona emanzini through izimpi. Abanye usually babenosiko lokuthi umuntu umhambisa ngamanzi uma sekaswelekile emhlabeni, and then abanye bagcine behambile beye emhlaba kamanzi and never came back. So that's why you come about with ama-ancestors akho kumele uxhumane nawo emanzini. And remember ukuthi amanzi ahamba yonke indawo, so whether ngabe iy'thuna zakho noma iy'dalwa zakho zisey'ntabeni noma kuthiwa zikephi, ekugcineni amanzi iwona ndlela okuxhumana nawo, because amanzi wona asihlanganisayo siwumhlaba wonke. So akukho la engahambi khona, fana njengomoya, umoya uyaluza lapho uthanda khona. So back to how to communicate with isithunywa sakho samanzi. Okokuqala nje, back to the part le yokuthi sonke ekugcineni okanye zonke nalezi ezinye iy'thunywa need isithunywa samanzi. Why ngisho kanje? If uzophambisa isithunywa sentaba, ekugcineni you have to go to the waters, uhambe uhlambulule leso sithunywa. If uzohamba ehlane ukopole gobongo wenze uzowadinga amanzi. So now we see that amanzi kahle kahle ayi-core of everything. Indlela oyihlambulula ngayo, munqaniwe nakho konke lokho, ayi-root of everything. Uma udinga ukuhlanjululwa, udinga ukuthi uhambe uye emanzini. Now, if uzoxhumana nesithunywa sakho, we all know it, hamba uye emanzini. Kuyakudinga ukuthi uhambe emanzini. Sonke siyazi mahamba empopomeni, uhamba iziba, uhamba ulwandle nakho konke uphakamisa isithunywa samanzi. But what we forget, noma what we tend to be ignorant kuyona, noma ukungakunaki, ukuthi sidepende ekuthenini if nginesithunywa sami samanzi ake ngikhona ukusikhupha isithunywa sami samanzi aphandle ukuthi ngiye empopomeni noma ngihambe ngezibeni. No, you can, as long as wena ukhona nje ukufinyelela entweni ekutheni amanzi. The fact that siyitshela ukuthi sizoxhumana nesithunywa sethu samanzi ngenxa yokuthi sizohamba siye empopomeni, lokhu ngabazi even namandla isithunywa samanzi uqobo. Why ngisho kanje? I'm saying that you can even use tap water. Yes, ayisekho natural as per se, ngoba ngenxa yokuthi sikuyadlula kwama-processes ukuthi akwazi ukuthi abe clean nani ukuthi akwazi ukuphuzela. But at the end of the day kusaseyamanzi. Amandla lawo esuke nawo noma la esuke nawo, they are not so weak enough ukuthi aseze ayaphuma ngaleyo ndlela. So there is no difference phakathi kwempophoma namanzi azophuma empopini noma namanzi azophuma eshaweni, cause sasiyamanzi. Isithunywa samanzi sidonsa nambekephi lapho khona amanzi, ukuthi nje thina siyangabaza lokho ukuthi amanzi adonsa kephi. But I think the only difference is that if uhamba empophomeni, amanzi empophoma aphuma endaweni ey'ningi. That's all I can say. Asishaya amatshe, aphuma ey'ntabeni, ayehla, ayadlula, ahamba emkhokha nakho konke. And it's the experience and the focus lesuyidingakala lapha noma esuke yenzeka ngaleso sikhathi. That's why uzohlahla udinga uhambe uye khona lapha empophomeni, because you're connecting with nature. That's another thing. So kahle kahle into ebalulekile kodwa ukuthi wazi ucommunicate nesithunywa. Let's say not every one of us have the privilege of ukuthi uhambe empopomeni. It's not every day noma every month lapho uzokhona khona uphumele uhambe empopomeni, uhambe ezibeni noma uhambe olwandle. Abanye bethu live far from amanzi, and abanye bethu
basaba ukuya emanzini. Ngingabeka nje kanjalo because nase saba nomqondo wokuthi uma uhambe emanzini ngeke uze ubuye, uma uhambe emanzini uzobona ukuthi kwasha kwacima. There's a lot of talks out there ku-internet and social media edala ukuthi abantu bagcine sebengabaza noma sebesaba ukulandelela ubizo labo noma into abafisa ukuyenza ngenxa yokuthi wena usuzwe u-1, u-2, u-3. So manje lokho sekuhlezi sekusemcabangweni wakho. So nakho-ke usekhaya noma uhlala emqashweni awukhona ukuya emanzini, mhlawumbe uzoze uye emanzini next week noma next month noma next year. Uzokwenza njani-ke? Does that mean kuzokhona yini ukukhuphula isisunya sakho? Does that mean isisunya sakho sizobalekela ngenxa yokuthi wena ukuthi zibini noma uye emfuleni awunawo umfula? No. Sebenzisa amanzi akho aphuma eshaweni. Sebenzisa amanzi akho aphuma empompeni. If you ever went to intwaso yesithunya, you will find that mhlawumbe ngabo-3 ekuseni uyavuswa ubhunyelwa ngamanzi abandayo. Sometimes ufaka ngisho nama-ayisi impela, ubhunyelwe ngamanzi. Indaba isekuthenini amanzi ashaye phezulu ukhakhayi ehle ngomzimba. That's why udinga nempophoma. Ashaya phezulu ukhakhayi ehle ngomzimba, amanzi ayabanda. Why? Ngenxa yokuthi khona into le kumele uyivuse. That's why I'm saying there's no difference phakathi ukuthi uyahamba empophomeni noma awuye empophomeni. Kuphela nje ukuthi impophoma noma ukuya empophomeni just set leyo focus leyo kuwena ukuthi hhayi ngisemanzini-ke manje. Yabo isetha kalula leyo nto leyo ukuthi uma ukhona ukufinyelela kuwena. But you can also set that usendlini, usekhaya kini. Indaba isekutheni unyakazise le ndawo le esesifubeni. Indaba isekutheni kube khona lokuthuka. Do you know how if ungaphansi kwamanzi kuthele ekubhunyeni noma ungaphansi kwempophoma, there's this feeling lo uba nawe uthi okay awusakwazi ukuphefumula, uyahefuzela, uyabamba umoya. Indaba isesifubeni, isifuba sakho uyazivala, uyazivula, uyasithusa. In my previous videos, one of my videos on my channel, I did mention that umoya uhlala esifubeni, isisunya sakho sihlala esifubeni. So the more lokhu unyakazisa leyo ndawo noma uzovukelwa umoya, indaba uyizwa esifubeni. That's whereby sometimes ezinye ithwa zikhuluma nguvalo, isisunya sami sanakho novalo, indaba isesifubeni. So that's why uzohlala ubhunyele ngamanzi noma uzibhunyele wena amanzi. Use that. Ngena eshaweni uvulela amanzi phezulu gobe akuthele phezulu ukhakhayi ungakhoni ukuphefumula uhefuzele as if usempophomeni. They were feeling leyo nalokho kubanda lokho because now ukhipha lokushiswa ngaphakathi. As soon as umzimba wakho uthela ngamanzi abandayo, umzimba wakho, that science, umzimba wakho uzosebenza ngendlela leyo ukuthi uzokhipha lokushisa lokho ekudinga ukuze uzokwazi ukukhipha umzimba wakho ube warm. Isithunywa sidinga lokho, sidinga ukuthi khiphe lokushisa ngaphakathi. So angazi noma abantu abaningi bakholelwa yini ekutheni indaba yengulube, ingulube ungayidli kasho kacima because nawe ubalekela lokushisa lokho ngaphakathi. Abantu abakudli ngenxa yokuthi bakholelwa kulokho. So angisho ukuthi nawe ukholelwa kuleyo nto, mina ngikholelwa kuleyo nto. Phela nje engingakusho ukuthi isithunya asizwani nendaba etheni uyashiselwa ngaphakathi, iyakhipha lokho. And indaba isekutheni unyakazise lesifuba lesi. So use that. Sebenzisa lawo manzi, ubize leso sithunya leso samanzi sizosondela kuwe. Nyakazisa leyo ndawo uyibhunyele. Use that and sebenzisa ikhandlela emhlophe whether ngabe usendlini noma ngabe usemnyango, onese isibani sakho esimhlophe, ukhuleke, set your intention, ubuke ukuthi uzokwenzani and pray for lawo manzi lawo noma uwakhanyisele kulelo bhakede lelo, uthi ufake lelo shumi lelo phakathi ukuthi ukwazi ukukhanyisa. And then uyawathatha lawo, excuse me baby, ebese uyawathatha lawo manzi lawo uyazibhunyela ngawo from kukhakhayi, indaba isekukhakhayi nalapha esifubeni. I mentioned in one of my videos kwindaba yesithunya nakamoya, ngicela uyinake lezo iy'ndawo lezo kakhulu because ezinye iy'nkomba ezijule kabi regarding indaba yesithunya kanye nomoya. So use that, set the intention enhliziyweni because nalokho kubaluleke kakhulu. So ukuhamba kwakho wena uhambe emanzini, uzofike lapho emanzini, indaba ithi ekutheni wena uzizwa kanjani ngaphakathi emoyeni. Lokhu okuzwayo enhliziyweni, lokhu okuzwayo kamoya because remember ukuthi enhliziyweni esesifubeni, umoya uhlala esifubeni. So onisa isibani sakho, geza ngamanzi abandayo, zibhunyele ngamanzi abandayo from ekhanda uze uwehle. You can pray while doing so, but let me tell you something. Ukuthi uyathandaza the time usempophomeni noma awuthandazi, it does not make a difference. Into esekuthenini wena uyimisele ekuthenini why wenza le nto le. Ithini inhliziyo yakho, uthini umoya wakho. You can pray if ufikelwe ikona, but if kungakufikeli ungaforce, qhubeka
uyithele ngawo amanzi. Mawuqhubeka ube ngaphansi kwayo impophoma if uhambile kwaya empophomeni. Ume and feel impophoma, connect namanzi, connect nayo yonke into, lalela amanzi, lalela umzimba wakho, ukhohlwe konke okunye. That's how you communicate with the moya, because now usuvulela isikhala sokuthi ukhohlwe konke okunye okukhona, umqondo wakho uthule. That's how meditation works. That's where it takes part kahle kahle ekuthenini ukuthulisa umqondo wakho, wadedisa konke okunye. That way umoya wakho uzokhona ukuqhubeka ufinyelele kuwena, ukhona ukuxhumana nawe. So uyahamba uye emanzini, uyafika emanzini uzobona abanye abathandazi, usabe noma usabe ukuhamba wedwa. Yes, ungahamba nomunye umuntu, akuphoqile ukuthi uze kube ukuthi kodwa ukuthi uhambe nomunye umuntu. You can go alone. And usually matter of fact ukuthi isithunywa sakho sizoxhumana kabanzi nawe noma ukujula nawe if uhamba wedwa. Why ngisho nje? Because if uhamba wedwa awunakile omunye umuntu, awudiphendile komunye umuntu. That's your way of showing ukuthi moya wami ngiyakuthemba, isithunywa sami ngiyakuthemba, ngize kuwe njengamanje. Because remember ukuthi uhlezi ubhekiwe. Izinto esiyikhulumayo emini, into engingayikhuluma nomngane nami emini sikhuluma nje, iyabhala lapha kamoya iyazwakala ekugcineni. So if wena uzofike ukhuluma okuthile noma uyigcine ngendlela ethile, uzinikeze ngendlela ethile, nakamoya they are looking ukuthi okay, alright. Do not expect ukuthi umoya ulalela ngoba nakho usu-onisa isibani sakho, ukuthi umoya ulalela ngoba nakho usukhuleka noma usuthandaza. Umoya uhlezi ulalele. That's why it's important ukuthi sigade ukuthi siphimisane ngomlomo wethu. So back to izindaba yesithunywa samanzi. So if wena uzofike ube nesibonakaliso esithile, it really helps lapho ukuthi if uzoba nesibonakaliso esithile, usually uzofika uhambe ukuqala, mhlawumbe uphinde uhambe okwesibili, and then you connect. Ungalindeli ukuthi uhambe ukuqala isithunywa sakho sesiyakhuluma. You need to have patience kule journey and follow your dreams, listen to your dreams. And if ekugcineni ugcina usaba nokuhamba wedwa, then you can go with somebody else. But remember ukuthi ungadephendi kuyena. Wena umuntu omele udepende kuyena is wena. That is the whole mission and the whole focus, ukuthi wena ekugcineni udependele kuwena, udependele kwisithunywa sakho basically. But indaba sekuthenini uvuse yona lento le. Amanzi, isithunywa samanzi, umoya wamanzi. So there are two types of ithunywa samanzi ongaba nazo. But ekugcina ihlezi zonceda ekuthenini there's this ancestor osekuhamba naye bese kuyaxhumana ney'dalwa zamanzi. Isithunywa samanzi sihambe zodwa. I'm sure you guys, maningi ama-videos here on YouTube akhuluma indaba zey'nzuza, indaba zey'nkanyamba and what not. Yes, iningi information out there. But please do not depend on the information leyo ekuthenini wena ukwazi ukuphakamisa noma uxhumane nesithunywa sakho. But you need to find your own way. You need to find your own rhythm and flow wena kanye nesithunywa sakho. And then lapho uzobe usufigure out ukuthi okay, mina ngihamba nokuthi. And another thing is singajwayele ukucategorize ukuthi hayi okay, mina ngihamba nenzuzo, mina ngihamba nenkanyamba. What if inkanyamba ibizwa inkanyamba, inzuzo ibizwa ngenzuzo? And do not have the mentality of ukuthi khona inyoka enkulu emanzini, so ngiyasaba ukuya emanzini. What if? That's whereby kufaka kakhulu ifear kubantu ukuthi abantu bagcina sebesaba manje ukuhamba ukuya emanzini ngoba basaba indaba zey'nyoka kwasho kwagcina. Wena njengangisho ukuthi you need to find your own flow and your own rhythm. Usakhuluma ney'dalwa zakho ney'thunywa zakho before you go to emanzini. Honest isibani sakho uthi ngisacela ningazivezi ngale ndlela lena kumina because ungumoya. Isithunywa samanzi singumoya. So these people can shape shift kahle kahle, because sengithi these people lo moya yakhona shape shift. Usangayiveza njengedadelihle nje emanzini out of the blue, iyiveze njenge-butterfly, izinto ey'ncane. It only needs you to be aware. Njengangisho ukuthi you need to lock out zonke izinto ezikuhluphayo, izinto zomhlaba, and be emoyeni. And when usemoyeni, you'll notice izinto ey'ningi, and you'll notice that umoya uhlezi ukhuluma. So if wena uzohamba emanzini, then you expect ukuthi hayi kuzokwenzeka 1, 2, 3, kuwumoya ukuthi phela sekwafike kwafaka abantu le fear le. And i-good and bad leyo fear le, because manje if leyo fear leyo ibingekho, abantu amanzi bezowathatha esinweni kanjani? Abantu bebezoya emanzini bengahlambulukile, abantu bebengeke baze babe serious bezoya emanzini, abantu bebezohamba bengafastanga. Kanti leyo ndawo leyo yahlonishwa ukuthi phela manje
Sisaphila esikhathini samanje ekuthenini izinto sesizenza isinoma kanjani, okunye sesakukhohlwa. So that's why they need to invoke i-fear yokuthi kuzokwenzeka u-1, u-2, u-3. Yes, amanzi azokudinelwa if wena ungenzi kahle noma ufike ungahlambulukanga, but ukuthi nikhwale indaba zey'nyoka nana, it depends ukuthi isidalwa sakho nesithunywa sakho sona siyiveze siyi-represent-e ngani. And if unenkinga nendlela abayi-represent-a ngayo, you can communicate and ucele uy'chaze ukuthi no, ngiyakusaba u-1, 2, 3. They will form another way ukuthi bakhone ukuvela kuwena. So I'm not gonna be making this video too long, but I'm hoping ngizokwenza u-part 2 regarding isimo samanzi and indaba yokuthi uhamba kanjani emanzini, uhambo nje kahle kahle elibhekene nesithunywa samanzi. Please like and subscribe and continue watching ukuze sizoqhubeka sigqugquzelana ukuthi ngi-upload more videos. Thank you.